So bafo uyayozibuza mhlawumbe ukuthi kungani intombazane iphendula after 3 hours noma after 3 days noma after 5 days kwi-message yakho. Lalela ngifuna ukutshela isizathu namhlanje ukuthi kungani iThekwini yenza leyo nto. Alright, so usanda uyithola iThekwini, right? Uthola inamba yayo, so WhatsApp yabo. So but ke ayiphenduli, mhlambe uthola ukuthi iWhatsApp ngo-6 iphendula ngo6:30 yabo. Ayinayo leyo nto edriver ukuthi iphendule. So lalela amaThekwini mfethu okokuqala into ekumele uyazi ukuthi ayikho into eyidravayo ukuthi iphendule imessage yakho. Angithi nisasanda kutholana, so ayikho into eyidravayo ukuthi iphendule yabo. Ayikakwazi nawo akayazi. So isizathu sokuqala leso. So sesibili, kunamaThekwini ahlakaniphe kakhulu mfethu yabona, asuke ekutesta kahle kahle ukuthi uyinhlobo enjani yomfana. So ngokuthi angakuphenduli ngokusheshsha afuna ukubona ukuthi uyile nhlobo emotional, because manje siyazi ukuthi lezi zinto emotional izona ezishaya abantu besifazane, ziyababulala, ziyabadlwengula. So isona sizathu leso. amaThekwini manje sehlakaniphe kakhulu, iyayikuzibe ngamabomu, iyayibona imessage uthothi online yabo, but ayiphenduli. Indaba ifuna ukubona ukuthi uyinhlobo enjani, uyindlu enjani yomfana, wakhiwe ngoplastic umkhukhu noma wakhiwe ngestin yabo. So wena musa ukusenda imessage ngo-6 ingakuphenduli, bese usenda enye ngo-7. Indaba ngiziba manje, ungizibelani yabo, because lapho enye iThekwini izokubona ukuthi awukwazi ukuyicontrol, u-emotional yabo, izokublock inamba yakho ungaphinde uyithole. So zifundisa ukulinda mfethu, ulinde mangabe usenda imessage linda ukuthi iphendule yabo. Ngisho athiwa ithatha 3 days, ngisho athiwa 3 hours ukuthi iphendule. Into ebalekile ukuthi ulinde, because iThekwini lapho ayifuni ukuthi ithandane nomjita okuzohamba emva kwesikhathi la ayilethele iy'nkinga, gcine sekuxatshwana njalo because akakwazi ukuyicontrola ama-emotions akhe. So mfethu amanye amaThekwini mfethu ahlakaniphe kakhulu, into ekumele uyazi leyo. So nawe-ke funda ukulinda yabo, akulona icala ukuthi iThekwini ayiphendule. So amanye akuziba ngamabomu just ukuthi akutest ukuthi uyinhlobo enjani, and futhi isuke ingekho into eyidrivayo ukuthi iphendule because isayintsha andisuke ningakazani. So funda ukulinda mfowethu. So mina ngiyaye nginga-encourage futhi lento yokuthi ungathi iThekwini usanda uyithola bese ujaha ukuyo-WhatsApp. Leyo nto mfethu i-wrong, because lapho uzibeka emathubeni amaningi ukuthi uzibeke. So into engifuna uyenze mina ukuthi awusanda kuthola inamba yeThekwini, ifonele ngani mfethu, asithi uyithole namhlanje namhlanje uzoyifonela, uzoyifonela kusasa. So kusasa mangabe uyifonela uyayibuza ukuthi okay luhambe kanjani usuku layo, uyitshela ukuthi hayi wena usibani bani lo esihlangane naye emall noma emgaqweni noma esitolo noma kephi. So ungasethe usuku lokuthi nibonane, then the following day ususethe usuke manje lokuthi nibonane nawe, then simple kanjalo. Mawusunayo niyaxoxa, niyazana, futhi uyinikeza ithuba lokuthi siveze ukuthi iyintombazane enjani. So hayi ukuthi wena mfethu uzojaha ukuya efonini, jaha ukuya WhatsApp ngani, lapho zibeka emathubeni okuzibeka yabo, because ngizogcina futhi lapho seninde phoneship. Kanti no, wena mfethu asifuni i-phoneship, sifuna i-relationship. Alright.